Ayavuma makhosikazi, ayavuma makhosikazi, ayavuma makhosikazi, athi sephotele Iso sethu as omama be-Women's League ukuthi sibone omama bethwalana ey'nkingeni abanazo. Yilokho esifundisana kona ukuthi asazisane as omama ngoba omama ibona inzala abantu, ibona futhi abakwaziyo usizi lasekhaya. Sijabule kakhulu namhlanje umbutho wamanina phecelezi Women's League wenze umcimbi omuhle kakhulu qinisekisa ukuthi siyakhumbuzana njengabantu besifazane ukubaluleka kokuthi sazisane njengomakhelwane, silekelelane, sisizane enhluphekweni zethu. Sanibona comrade. Ngithanda ngibona nami ngiyabathanda omama. Abantu besimame mangabe behlangene beyimbumba bangenza okuningi okuhle. Namhlanje abantu besifazane banikezwa amagrosa. Namhlanje abantu besifazane nomama banezingane eziphila nokukhubazeka bathola ama-wheelchairs. Abomama banama co-ops bathola imbewu, bathola izinto zokulima, bathola into zokuchelela ama-hosepipe, izinto zomanyolo njengamakhosikazi we-Women's League. Sifuna ukuthi sithi lead as examples, as good examples. Ungisize kakhulu Molo makhelwane ngoba hlomule ngokuba ngithole usizo lokupholisa inhliziyo yami. Besithwana ngamaphasela neziqoko. Ukujabula ngiyibona ukulandela ANC kuba umvuzo wokulandela ANC kuba lilungu le-ANC yintoni. Ndiwubonile umvuzo wayo namhlanje. Abantu endithanda ukubabonga bonke abantu abalandeli be-ANC, babonga bonke nabandihlala nabo. Omama ndiyababonga bonke ngokungazenzisi. Njengoba kade sihlangene la namhlanje sizokwenza lolu hlelo. Ukhetho lungunyaka ozayo lusekude kakhulu. Kuphinde futhi ukhetho lwamakhansela lungo-2021 ukuze wathi mabeshaya u-door to door, hayi u-door to door okhetho, u-door to door wokuthi abantu bahleli kanjani ebuhlalini ukuze bathole ukusizakala iy'mpilo zabo zibe ngcono.